Mina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva okhulekayo udokotela uMhlongo bathi ubaba kaZinto ziyenzeka namhlanje kusile usuku olwesihlanu, abanye basho ngesiNgisi bathi u-Friday. Ngiqonda ukuthi kuphi nakuphi siyabingelela emhlabeni wonke, sibingelela wena omdala, wena omncane, wena osafisa ukufinyelela la kaMhlongo kaZinto ziyenzeka la ekusizwa khona abantu. Siqonda ukuthi njalo masifika sisuke siphethe iy'ndaba ey'nohlonze ney'ndaba ey'mangalisayo. Wena ongakafiki siyakubingelela, wena osowafika kaMhlongo nawe siyakubingelela. Bayazi-ke bake bafika ukuthi awungeni la kule ndumba masufika impilo yakho ifane nakuqala, kodwa umuntu ongenela kule ndumba uphinde emumva impilo yakhe ingasafani nakuqala. Wena owazi ubuhlungu besicathulo-ke, isisho esisuke sisho ukuthi akekho umuntu esimncancela la, akekho umuntu esimncengela la, kuphela umuntu ozozala umuntu owaziyo ukuthi ufunani nomuntu owaziyo ukuthi uyimisele ngani. Inamba esitholakala kuyona, sisatholakala yona le namba ethi 083 406 8658 083 406 8658. Sisatholakala khona endaweni yaseMgababa, bathi ise-area 7 Isigudlolwandle. Njengoba bezwa-ke kuchalinga ingcingo, bayafona abantu abahluphekile nabantu abafuna usizo, abafisa ukusizakala. Inamba esitholakala yona kucela ukuyiphinda 083 406 8658. Iyona leyo ndoda esikhuluma ngayo abathi ubaba kaZinto ziyenzeka. Isona isihlalo sobukhosi la esithi mase sihlale khona sikwazi ukubhekela izindaba zabantu. Ngeke sikukhombise-ke konke, siyokufihlela kunye nokunye ngoba phela kufunakala ukwazi konke. Nayi indlu leya umuntu ongene kuyona noma umuntu esimcelele kuyona, siyafunga siyagomela ukuthi mekade engawuthola umsebenzi uzowuthola umsebenzi, mekade exoshwe emsebenzini uzobuyiselwa emusebenzini. 083 406 8658 iyona namba esitholakala kuyona le. Umuntu yena owazi ubuhlungu besicathulo sakhe asikwazi ukuthi sikukhumbuze ukuthi yini exakile empilweni yakho, wena owaziyo ukuthi yini exakile. Siqonde ukuthi kuphi nakuphi emhlabeni wonke jikelele bayazi abantu ukuthi umuntu ofuna usizo uyagibela eze la kaMhlongo esigodlweni esikhulu kababa kaZinto ziyenzeka. Sekunjalo kunjalo futhi sikhakhona futhi ukubaphakamisa abantu ngendlela emangalisayo, sisakhona ukubaqinisa abantu ngendlela emangalisayo. Wena ohlushwa umuntu okuhlukumezayo ngisho endaweni yakho, wathenga umuzi, wathenga isayithi, kodwa nangomakhelwane uxakile, xhumana nathi wena kuleya namba. Wena onenkinga yokulahlekelwa umyeni, ulahlekelwa umsebenzi, ulahlekelwa umendo, iyona yonke into oyithitha ngesandla, xhumana nathi sikwazi ukulekelela. Sikhonela wena thina, sikhonela wena nje thina, sifuna ukusiza wena, sizele thina wena ukuzosiza wena emhlabeni wonke jikelele. Inamba esitholakala ithi 083 406 8658. Asekho-ke manje, asisancenci muntu, sesifikile isikhathi. Asikusho lokhu ngomhla ka-14 and 15 and 16 sobe sinesipesheli sa-5,000 rand esimayelana nokuphakamisa impilo yabantu. Sobe sihlangane noDr uNjongo, uyena sobe sihlangane naye. Abantu ababhukheke enambeni bayayazi inamba akubhukha kuyona, bakwazi ukusixhuma kuyona, kodwa kuyathembisa uDr Mhlongo uzobe ekhona lapho sisiza abantu. So sebenza ebusuku ngo-12 o'clock sobe sisolwandle, sisebenza abantu, siphakamisa abantu, senza izinto ey'mangalisayo. Uqonda ukuthi wena oseleke manje wasala kulesi esikhulu esibiza kakhulu, so uyasala futhi kulesi esincane, kanti yini oyifunayo wena? Uyeke kule kungifonela ungikhalela la ukuthi kodwa Nkosi yami siyovela nini isipesheli, ngoba nali ithuba selenzekile savela isipesheli. Ngiqonda ukuthi khona-ke la esigodlweni esikhulu kaMhlongo kaZinto ziyenzeka. Umuntu ofika la umuntu ofika ezazi ukuthi ufunani, umuntu ozazi ukuthi yini ayilangazelele, umuntu ofuna ukuxosha ikati eziko, umuntu ofuna ukusizakala ey'nkingeni zakhe. Angimina-ke ozotshela wena ukuthi yini inkinga yakho, uwena owazi ukuthi yini inkinga yakho, ufuna sikulekelele kuyona, ngoba singabhula asinayo inkinga, siyakhona ukubheka iy'nkinga zabantu, kodwa ekugcineni asikuxoxe lokhu ukuthi akekho umuntu ofuna ukufehlupheka. Ubaba wakho wafehlupheka, umkhulu wakho wafehlupheka, wena ukhonela kona ukuthi uzoshintsha isimo sasekhaya singabe sisafana nakuqala. eMgababa lesitholakala khona area 7 kaMthathelo esikole, bathi manje iseThekwini, abanye bathi iseDurban. Nayi inamba ozasithinta kuyona ithi 083 406 8658 083 406 8658. Ile sitholakala khona endaweni yaseMgababa. Kuyabhukhwa kuyona le namba kwenzela ukuthi umsebenzi wethu uyasigijimisa, siyaluze, asihlali indawonye ngenxa yobuningi bomsebenzi, kodwa wena ufuna sifinyelele ekhaya sokuqinisela siyokwenza zonke izinto. Nayi inamba 083 406 8658 083 406 8658. Imbila yesela umsila ngokuyalezela, bye bye.